Ngiyababingelela abalaleli. Imini yesabatha ayibenhle kwabangcwele. Ihloko engizokhuluma ngaso sithi ubungcwele nezinwele. Abahluli 13 verse 3 kuya ku5. Ingilosi kaJehova yabonakala kwesifazane yathi kuye, "Bheka ke uyinyumba uzali, kepha uyakhulelwa uzali indodana. Impuco ayikuthinta ikhanda layo, ngokuba umntwana uyakuba ngumNazaretha kaNkulunkulu kwasekuzalweni. Uyaqala ukusindisa uIsrayeli esandleni samaFilisti." Abahluli 16 verse 17. Wamtshela inhliziyo yakhe yonke, wathi kuye, "Akuthintanga mpuco ekhanda lami, ngokuba bengingumNazaretha kaNkulunkulu kwasezizalweni sikamame. Uma ngiphuculwa amandla ami ayakumuka kimi, ngiyakuba buthakathaka ngibe njengomunye umuntu." Le ndaba engiyifundile lapha ikhuluma ngoSamsoni, okuyindaba eyaziwa ngabantu abaningi. Kodwa lapha ngiveza ukubaleka kwezinwele ekugcineni ubungcwele noma ekuzisondezeni kuJehova. Yini ubungcwele? Ubungcwele isimo sokuphelela noma sokungabi nasici uNkulunkulu. Isimo sokuba ngohlambulukele uNkulunkulu. Isimo sokungabi nasono. Umuntu ongcwele ngumuntu oyisimo sakhe samkelekile ezulwini. Ngumuntu ohlanzekile ngokwezimiso zasezulwini, ophila impilo eyamukelekile kuJehova. Ingakho kuLevi 20 verse 26 ethi uJehova, "Yibani ngcwele ngokuba mina Jehova ngingcwele. Nginehlukanisile nabezizwe ukuba nibe ngabami." Uma ufunda yonke imithetho kaNkulunkulu, uthola ukuthi ukugcina izinwele zekhanda lakho kukubeka esimeni sokuba ube ngcwele. Uma ufunda kuNumeri 6 uthi uJehova, "Zonke izinsuku zesethembiso sobuNazaretha kungasondeli impuco ekhanda lakhe. Uyakuba ngcwele zize ziphelele izinsuku azahlukanisela ngazo kuJehova. Avumele isihluthu sezinwele zekhanda lakhe sibe side." Le ncwadi kubeka ngokusobala ukuthi umuntu ozahlukanisela kuJehova uyogcina izinwele zakhe azivumele zikhule. Incwadi kaLevi 21 ikhuluma ngobungcwele babapristi noma abafundisi. Kuverse 5 uthi uJehova, "Abapristi abangazigegi amakhanda abo, bangaziphuculi izilevu zabo emaceleni. Nabo futhi uthi uNkulunkulu bayakuba ngcwele kuNkulunkulu wabo." uJehova akagcinanga ngokuthi kube ngumNazaretha nomfundisi kuphela okumele bangazigundi izinwele. Kodwa noma imuphi umuntu ophila impilo yobungcwele akumele agunde izinwele zakhe. Incwadi kaLevi 19 ikhuluma ngomthetho wobungcwele. KuLevi 19 verse 27 sizwa uJehova ethi, "Anikudilinga amakhanda enu emaceleni, ungoni isilevu sakho emaceleni." Lokhu kuchaza ukuthi noma imuphi umuntu okholiwe akumele agunde izinwele zakhe. Kubahluli 13 ithi ingilosi ngoSamsoni, "Ngokuba bheka uyakhulelwa uzale indodana. Impuco ayikuthinta ikhanda layo, ngokuba umntwana uyakuba ngumNazaretha kaNkulunkulu kwasekuzalweni kwakhe." Njalo sithola ukungagundi kulanyaniswa nobungcwele. Uma sifunda incwadi yabahluli 16 kusuka kuverse 17, sithola ukuthi uSamsoni wavezela uDelile imfihlo yamandla akhe, ukuthi kungenxa yokuthi wabe engagundi. Emva kokuba uDelile esemgundile, uthi uverse 20, "Wathi amaFilisti aphezu kwakho Samsoni, wavuka ebuthongweni wathi, ngiyakuphuma njengezinye izikhathi ngizithintithe. Kepha wabengazi ukuthi uJehova wayemukile kuye." Yini eyenza uJehova amuke kuSamsoni?
uJehova wamuka kuSamsoni ngenkathi uSamsoni esuswa izinwele ekhanda lakhe. Encwadini yokuqala kaSamuel isahluko sokuqala iverse 11 sithola uHana enza isithembiso kuJehova. Uthi uHana, Jehova sebawuthi, ubheke nokubheka ukuhlupheka kwencekazi yakho. Unike incekazi yakho umntwana wesilisa, bese ngimnika kuJehova zonke izinsuku zokuhamba kwakhe. Kungathinti impuco ekhanda lakhe. Nalapha sithola ukuthi umntwana ozobekwa kuJehova kugcizelelwa ukuthi impuco akayikubekwa ekhanda lakhe. Noma yiphi inkolo ekholwa uNkulunkulu oyedwa ogama lakhe nguJehova ayivumi ukuthi umuntu okholiwe agunde ikhanda. Yingakho amaJuda namaSulumane kanye namaNazaretha engagundi. Abalandeli bakaJesu babengazigundi izinwele zabo. Ngisho izithombe ziyakufakaza lokhu. uJesu akaze agunde kanye nabapostoli. Nabo bonke abalandeli bakhe babengaphuculi ikhanda kanye nesilevu, ngoba babazi ukuthi lokho kungokuphula umthetho wobungcwele. Uma ngikhuluma ngobungcwele noma ngoNkulunkulu nezinwele, ngisuswa inkulumo yomuntu wasezulwini uhlaleleni. Ithi-ke ingilosi, kukhona yini lapha abantu abamnyama base-Afrika ababona iphutha khona kuNkulunkulu ngokubanika izinwele? Izinwele uNkulunkulu wazinika umuntu kuba ahlobe ngazo. Izinwele zinto enkulu kuNkulunkulu. Yikho nje sithola ukuthi njalo uNkulunkulu uma umuntu efuna abengcwele, bese uJehova embekela umthetho ukuthi akangazigundi izinwele zakhe. Yikho ethi uNkulunkulu umNazaretha engazigundi izinwele zakhe. Kanjalo nompristi nomfundisi. Kanjalo futhi nanoma imuphi umuntu ofuna ukugcina ubungcwele bakhe, kuthiwa angazigundi izinwele. Yikho kwathiwa uSamsoni akangazigundi izinwele, ngoba ekhanda lakhe kwakunobungcwele, kuhlala kulo amandla kaNkulunkulu. Yikho uHana wathi uma enza isithembiso sokuthi umntwana uyohlala kuJehova ethempelini, wabe sethi ngeke egunde. Konke lokhu kuchaza into eyodwa, yokuthi awukwazi ukuthi usondele uNkulunkulu uphuce ikhanda. Ithi-ke ingilosi, ngabe kukhona yini abantu abamnyama abamsola ngakho uNkulunkulu ngokuba nezinwele? Ngoba wonke amadoda amnyama ayaphucula, kanti abesifazane izinwele bazishuqula. Uma bengashuqulwe bathenga izinwele zezinye izizwe, bazixhume ezinweleni zabo, bese bebabahle ngalezi izinwele zezinye izizwe. Ithi-ke ingilosi, sengihambe izindawo eziningi, ngafunda naseBhayibhelini, ngafuna nasemasikweni akwaZulu asemandulo. Kodwa angitholi ukuthi ubani owathi abantu besifazane abamnyama abohlale befihle izinwele zabo ngokushuqula. Ithi ingilosi, ukushuqula kumuntu omnyama akuvelanga emthethweni kaNkulunkulu, futhi akuvelanga emasikweni abantu, kodwa kwavela kubelungu ngoba benyanya izinwele zomuntu omnyama. Kwase kwenziwa sengathi ukukholwa, kodwa lokhu kukholwa okusebenza kumuntu omnyama kuphela, ongasebenzi kwezinye izizwe. Amakhosikazi akwaZulu akakaze ashuqule. Uthi-ke lo muntu wasezulwini, uma umuntu ethatha izinwele zomunye umuntu, kungasakhulunywa ezesinye isizwe, azixhume ezinweleni zakhe, usuke ethiwe nzani? Anibakhonzi ngani abelungu namaNdiya namaChina, ngoba lezi zizwe ziyefana noNkulunkulu benu. Nithatha izitho zemzimba yabo nizixhume emzimbeni yenu, ukuze nibe bahle ngokufana nabo. Uma umuntu ethatha isitho sesinye isizwe bese sixhuma ekhanda lakhe, lo muntu usuke ecabanga kanjani? Usuke ethi uNkulunkulu kumele athini? Unwele luyisitho somzimba womuntu, kune-DNA yalowo muntu olusuka kuye. Manje-ke wena uma uthatha lesitho usixhuma emzimbeni wakho,
usuke uthi wenzani, uthi uNkulunkulu ongumdali wakho akathini. Lo mbuzo ngawubuzwa ingilosi uhlaleleni. Uthi-ke lo muntu wasezulwini, kunezinto eziningi ezishaqisayo abantu abamnyama abangazinaki uma bethenga lezi zinwele zalezi zizwe. Ezinye zalezi zinwele zisuke zithathwe kumuntu ongumbulali, wabulala umuntu noma abantu, bese uthatha izinwele zalombulali uzozixhuma ekhanda lakho. Ezinye ngezomuntu owabethengisa ngomzimba, omunye usejele ngamacala ahlukene. Lesi siboshwa siyazigunda lezi zinwele sizidayisela abantu abamnyama bahlobe ngazo. Ezinye izizwe ziyazigunda izinwele bese zinikela ngazo konkulunkulu bazo, bese emva kwalokho zidayiselwa abantu abamnyama. Kodwa kunakho konke lezi zinwele iningi lazo ngezabantu asebafa. Kwabanye kuthi uma kuphuma umphefumulo bese ziyagundwa ziyiswe eAfrika ziyogqoka ngabantu abamnyama. Abantu abamnyama bahloba ngezitho zemizimba yabantu bakwezinye izizwe asebafa. Ithi-ke ingilosi, uma umuntu esefile waba umoya, uyasilandela isitho somzimba wakhe, futhi ngeke adideke ngoba usewumoya. Lo moya olandela izinwele zawo uma usufika kuwe, uba ngumoya omubi. Uma lo moya usuhleli kuwe ngoba uxhume izinwele zawo, uyokwenza ukuthi wena uthathe impilo yawo, njengomuntu ongenwa idlozi, othatha umkhuba walelo dlozi. Uma umoya womuntu owabe engumbulali uzohlala kuwe, nawe uzwa sekuthi bulala umuntu. Uma wabe entshontsha, nawe uyozizwa sekuthi ntshontsha bese uyantshontsha, uyaboshwa. Uma umoya womuntu osewafa uhlala kuwe, ukwenzisa into ebiyenziwa yilowo muntu esaphila, nezono zalowo muntu zithwalwa nguwe. Esikhathini esiphambili kwakukhona indoda eyabe isihlanye iminyaka engama-20. Ukuhlanya kwayo kwakungukwakha izibhamu ngezingodo, bese ihamba igijima idubula. Yayingagijima ngisho amakhilomitha ayi10 nangaphezulu. Yabe ihlala yembethe ijazi elalingasuki kuyo imini nobusuku. Umndeni wazama zonke izinyanga nodokotela nabathandazi ukwelapha lo muntu, kodwa konke akuphumelelanga. Lo muntu baze bamsakushembe ubaba ilanga. Ubaba wafika wambuka lo muntu isikhathi eside, wabe sethi abantu abamkhumule ijazi wabelifakile beyolishisa. Wathi walolu hlanya alwehlukane naleli jazi. Wathi ubaba abamkhumule ngenkani, bakwenza lokho. Lwathi uma likhunyulwa leli jazi lishiswa, uhlanya lwaphila ngaso leso sikhathi. Yonke ingqondo yabuya. Uthi-ke uShembe, lo muntu ubengaguli indawo, kodwa wathenga ijazi lesosha. Umnikazi walo owabe eyisosha wadutshulwa eligqokile. Umoya waleli sosha wahlala kuleli jazi. Yikho lo muntu ehlanya ngokwakha izibhamu, bese ehlala edubula ubala. Wembethwe ngumoya wesosha, ngoba wathenga ijazi lesosha eselafa. Manje-ke uma umoya womuntu ukwazi ukuhlala engutsheni yakhe bese wenza oyembethe egcine ehlanya. Uma wena uthenga izinwele zomuntu osewafa, uyazini ukuthi zogcina zenzeni empilweni yakho? Kusobala ukuthi abantu abamnyama bayamsola uNkulunkulu ngalezi zinwele owabanika zona. Bathi wayengabanika ingane izinwele zabelungu, wabe ngabanika ingane izinwele zamaNdiya noma zamaChina noma zamaJapani. Bathi uNkulunkulu uthi abenzeni ngalezi zinwele ezinje. Yikho-ke bezisusa zonke besale beyimpuculo. Yikho abangazigundi bezixhuma ngezinwele zabelungu nezamaNdiya. Bachazela uNkulunkulu bethule ukuthi lento obanike yona abayamukeli, abayifuni, iyabenyanyisa. Bona bafuna ukufana nabelungu noma namaNdiya. Amakhanda abo
angamana afane nemizimba yabo kunoba abe nalento. Ayikho into ebhlungu uNkulunkulu nakunoma imuphi nje umuntu ukuthi ufike uphe umuntu isipho bese silahla ethi simbi asimfanele. Lesi simo sezinwele zabantu abamnyama sinjalo uNkulunkulu. Abantu abamnyama bamtshela emehlweni uNkulunkulu ukuthi abazemukeli lezi zinwele obanike zona. Encwadini yezaga zokuqala kuverse 7 uthi uSolomoni, ukumesaba uJehova kungukuqala kokuhlakanipha. Iziwula ziyadelela ukuhlakanipha nokuyalwa. UJesu kuJohn 14 verse 15 uthi, umani ngithanda niyakugcina imiyalo yami. uShembe emthandazweni wesabatha uthi asesabe uJehova ngokugcina imithetho yakhe. Ngaso sonke isikhathi uma ulikholwa ubofuna ukuhlakanipha kwasezulwini. Usifundise ukumesaba uJehova ngokugcina imiyalo yakhe. Ungavumeli ukwenza kwakho kuphambane nomyalo kaJehova. Uma ethi uJehova into akayifuni ungayenzi. Ngaso sonke isikhathi ubosifundisa ukwenza izinto ezithandwa nguNkulunkulu. Ungavumeli inhliziyo yakho ithande izitayela zasemhlabeni ezizogcina zikuse ekulahlweni. Ungabajabulisa abantu ngokwenza izinto eziphambene nomthetho kaNkulunkulu. Ungasifundisi ukukhonza umuntu ekucabangeni nasekudlinzeni kwakho. Kodwa ngaso sonke isikhathi ukhonze uJehova, ngoba nguyena ungumehluleli wakho wokugcina. Ungavumeli izitayela zasemhlabeni zisuse uNkulunkulu kuwe. Isono sihle simnandi, kodwa ekugcineni isono sihlupha umnikazi waso. Sigcine simfake ekulahlweni kwaphakade. Kungumthetho kaJehova ukuthi abantu abakholwayo bangazigundi izinwele zabo, nanokuthi bangazigcabi, bangazibhali, njengoba kubhaliwe kuLevi 19 verse 28. Ngakho-ke kumele abantu bazi ukuthi imikhuba efana nokupenda imilomo, nezinzipho, nokuxhuma izinkophe, nokuxhuma izinzipho, nokuphucula amashiya, zonke lezi zinto ziyisinengiso kuJehova. Ziyamxosha uNkulunkulu phakathi kwabantu, bese amadimoni ezitholela indawo kithi. Angasimangalisike ukuthola abantwana bethu behlaselwa izinhlobonhlobo zemimoya ezikoleni. Lokho kudala ukuthi iningi labo abayiphili impilo yokukholwa, kodwa benza izinto ezenza uSathane azithole enendawo kubo. Uma wenza izinto eziphambene noNkulunkulu, uJehova uyasuka eduze kwakho, bese unanyathelwa izo zonke izinhlobo zamadimoni. Akwazi-ke ukuthi uzothi ungenandaba noNkulunkulu, bese ubheka ukuthi kuzothi uma usuhlaselwa amadimoni, bese uNkulunkulu uyatatazela. Kukuweke ukukhetha ukuthi ufuna ukwenza izinto ezojabulisa uSathane, njengokwenza ka-Adam no-Eva, uthathe iseluleko senyoka esizokusa ebumnyameni, noma ulandela uJehova ukuze uthole ukukhanya, uzuze ukuphila okuphakade. Inkosi busise lokho